Ukungena ngaphakathi kuwena, ukuzifunda uziqonde, ukungena ngaphakathi kuwena, ukwazi kabanzi ngawe. Eyokuqala ebaluleke kunazo zonke noma ewumhlahlandlela ukuzazi ukuthi ukwazi ukubona la uphambuka khona ungakabonwa omunye umuntu. Uzazi wena ukuthi laphaya noma la ngiyaphambuka noma ngaphambuka. Impilo yakamoya noma impilo yomuntu wakamoya impilo eyohlezi iba nezihibe. Uyozitshela ukuthi kunento oyifundile, uy'tshela ukuthi usuyayazi kanti cha, hhayi njengoba le ubuy'tshela ukuthi iyona. Usazophinda ufunde futhi uze uyazi lento abayibiza ukuthi uma ngabe uwumuntu wamoya, you learn and then you unlearn and then you learn again. Masikhuluma impilo yokuzazi ila khona sesivula igap yokuhluka nabo bonke abanye abantwana abangenwe imimoya. Imimoya noma ama-spirit akusiyo yonke into efanele kube ukuthi uyayinaka. Imimoya mangabe iza isuke izokwenza izinto ey'nkulu kakhulu, kodwa ukuze ikwazi imimoya ukukusiza kufanele ube nendlela oyiqalayo yokuthi ulungise indlela ophesiva ngayo izinto. Ngaloko phecelezi sikuthini? Self work. Siyabingelela. La nginenkinga la. Inethiwekhi ayikho. Ugesi, it's been 2 days, 2 or 3 days ungekho. There was a very bad weather. Izulu elibe libi. Ngempela veke siphuma kuyona eyenze ukuthi kube nombani oshaye kwaze kwaqhuma i-transformer kwenye yama-factory akhona la endaweni. Kunendawo-ke la okuyindawo egaya ushukela. So kuqhumile-ke lapho manje asina network nogesi asinawo manje. I pride myself ukuthi ngeke ngifake noma amavidiyo njalo after 2 or 3 days. Kwesinye isikhathi-ke uma ngabe ingekho idatha-ke ngiyaye ngilinde, kodwa-ke kulokhu inethiwekhi ayikho, ayibonwa inethiwekhi. Nokuthi nje kuzolunga nini asazi ngoba babhizi. But anyway, siyabingelela, siyathokoza kubantwana bey'phiwe, kubantwana bamoya, kubantwana abasohambeni le-self discovery through abantu abadala ngokuy'phiwo abaphiwa zona abantu abadala. Service to you and service to others. That is why uneziphiwo, to service yourself and service to others as well. Sikhona lapho kuleyo ndawo ye-service. Namhlanje ngithanda ukuthi singene sijule ngeke ngaba khona noma kuye kwaba khona isikhathi lapho khona ngeke ngalalela enye yezinjulabuchopho, enye yaba-philosophers. Isikhathi esiningi ngiyaye ngibe umuntu olalela abantu baphesheya nama-philosophers amadala aphesheya kwey'lwandle, iy'njulabuchopho esezasishiya emhlabeni. Kodwa-ke kulokhu ngeke ngaba nenhlanhla yokuthi to come across umuntu wakhona le Africa okwakhuluma ngento
engeke ngiyicabange kodwa-ke ngesikhathi eyibeka, wayibeka ngendlela ngathi-ke nami ukuyibheka njengomuntu owumelaphi, ngiphinde futhi ngibe umuntu owumfundisi kubantwana abanemimoya abaphilayo abangazi Nkosi yami ukuthi baluseke kanjani ngale mimoya yabo. Kunento ekufanele siyi-understand-e. Uhambo lwempilo noma uhambo lomuntu nje in general wasemhlabeni akukho la ligcina khona usekugcinile manje. La uzitshela wena engqondweni ukuthi usugcinile noma sekugcinile, umoya wakho, umphefumulo wakho uyayinqaba leyo nto noma ithunzi lakho lisuke lisafuna liqhubeka. Ebese uma wena ngesikhathi ilapho khona sekufika ukugula kuqala khona emoyeni ngoba wena usuzinikeze umnqamulajuqu ukuthi cha sekuphelile ngawe noma sekuphelile ngendlela. Indlela ayipheli indlela iyaqhubeka. Manje umntwana kamoya akakwazi lokho ngoba kunamagama abe amathunzi amnyama, igama lokuthi sengiphothulile. Lelo gama lifana njengesithakathi olibeka noma usibeka phezu kwenhloko yakho ngoba umuntu wabantu abadala akaphothule. Alithi lelo gama ulizwa kodwa wena ube uzazi ngaphakathi ukuthi cha, noma ngabe kushiwo njalo kodwa ngiyazi mina ukuthi yami indlela ayikopheli. Ngoba la uzitshela khona ukuthi indlela isiphelile uzogqilazeka ngoba umoya nomphefumulo uyazi ukuthi kusafanele uqhubeke. Ebese wena uyazibamba nge-mentality yakho ebese usifaka ejele. Lapho-ke usuzoba umuntu ontingasha ndawonye, umuntu ongayi indawo, wabona i-headless chicken, uyehla uyenyuka kodwa awunayo i-purpose. Yini na? Uzibekele ugwayi noma uzinqumele ugwayi kade ukuthi wena sekuphelile, usuqedile, usufike kwangqingetshe. Yabo, awuqedi la emoyeni, empilweni awuqedi in general. Manje isikhathi nesikhathi uyohleli uzofunda. Kwesinye isikhathi uyofunda into obusuzitshela ukuthi uyayazi uqedile, kanti cha, akuyona ngale ndlela oyazi ngayo. I-wrong le ndlela oyazi ngayo, ikhona enye indlela e-right. Ngoba la emhlabeni esiphila kuwona abekho noma azikho iy'dalwa ezikhuluma ngento ezingayazi ukudlula abantu basemhlabeni. Ukukhuluma ngento esingaqondisisi ingako sinako ukwenza lokho. Imikhuba wethu, ezinye zezinto ezenziwa i-ego, lesi sifo engake ngakhuluma ngaso, esiyi-challenge noma esiyinsila ekusafanele isuke. Ngiyaphi la ngiya khona? Uma ubheka impilo yomuntu olaphayo, singabantu abahlezi bene-motive ukuthi kungabe yini engizoyithola mangisize noma kulokhu engizokwenza ikuphi engizokuthola, noma singabantu abakapitalize-ayo. Kepha ungaqondile noma ungaboni ukugula kwabanye abantu ufanele ukuthi ubasize, siyakubhebhethekisa ngoba akukwazi ukuthi kusuke umuntu
ayoboleka imali ezalayo ngoba efuna ukunikeza wena umsize ngenkinga. Kodwa lowo muntu ungakwazi ukumsiza engenalo isenti, kodwa ngoba une-motive uzomsiza ngenkinga yakhe, yes, khona into ofanele uyikhiphe egcekeni, uzomsiza, yes, iphume into. Kodwa manje i-stress leso umfake kusona ne-anxiety, inhloko lo mfake kuyona, ukhuluma leyo nto lo baba lo. Manje ngithe ngeke ngize ngiwadle amandla akhe. Lolu daba alishilo liqhamuka kuyena lo baba ngithe mangibuka le video lena ngihlaba umxhwele. Ukhuluma ngayo le nto ukuthi uma usungene entweni yakamoya kunesikhathi lapho khona fanele ungene ngaphakathi kuwena, ayihlangene nomoya, ayihlangene njalo nemimoya edlozi lento, nemimoya yey'thunywa. Into yakho le, right, eyakho eqondene nawe. Uma ungena ingaphakathi lakho, ungena ngaphakathi ngoba ingaphakathi ilona eliyaye libe namandla ngaphezu kwengaphandle, ngoba konke ukuphuma ngaphandle kuqhamuka ngaphakathi. Ayikho neyodwa into ekhona eyakhiwe emhlabeni eyaphuma ngaphandle, yonke yaqhamuka ngaphakathi, yaqala yacatshangwa ngaphambi kokuthi yakhiwe. Manje uma ungena ingaphakathi lakho phecelezi inner self, fanele ubheke imikhuba yokuthi ugade ukuthi ungathi mangabe wenzela umuntu into uhlezi kune-motive ngaso sonke isikhathi. Umuntu wakamoya umfundi okhaliphile uyazi ukuthi makufika izikhathi zokuthi athole ithuba lokusiza omunye umuntu, service to others, umsiza ngenhliziyo emhlophe. Uma kukhona lowo muntu angamnika kona, kulungile shobonga. Uma kungekho angamnikeza kona, nalapho futhi ayikho inkinga. Thatha into uhambe. Nakhona ungabheki ukuthi ngelinye ilanga uyobuya ngoba nakhona kusawugcobho lolo. Thatha umnikeze into ahambe umsize. Khohlwe futhi uyena. Kunaloko ungambeka emkhulweni ukuthi ngathi lo engimsize ngalunga. Kushiwo lokhu ngoba kunezinto esiyaye sithi masizibheka sicabanga ukuthi asikhuli emoyeni, ebese sibheka izinto ezingaphandle ukuthi izona esenza singakhuli. Hhayi, wathatha amandla ami. Hhayi, khona ongishayayo, khona ongigadlayo. Kanti cha, sinti ngasha ndawonye nje ingoba ingaphakathi alilungile. Service to others. Service to others ayibe msulwa. Uma ikhona inkece, kulungile, inkece uzoyithola. Uma ingekho inkece, sevisa umuntu, service another person, ebese uqhubeka nempilo ungabheki lutho. Iyona-ke yezinto lezi ezincane kodwa ezamaphoyinti amakhulu ekukhuleni komuntu wasemhlabeni. Uyayathi mase kufika imimoya isimvakashela ebese ithola ukuthi le ngane isifike kulezinga esikulona. Awazi amandla oyophiwa wona. Kuyothiwa hayibo, kungabe usethwele yini, noma kuthiwa hayibo kungabe uyingelozi na, kanti cha, usawumuntu. Kepha indlela onyakaza ngayo
uthi umoya mawukuvakashela noma uthi uma uvakashela imimoya yabadala, uyithi mangabe ikuthinta kunyakaza izizwe ngoba indlela o-vibrate ngayo ayifani nabanye abantu. Service to others. Siyabonga, sivale lapho, bengifuna ukuthi sikhulume ngaleyo nto.